Wafethu anishoni ngicela le video soyenza iRoy njalo. Le ntombazana wafethu iyajola. Ayishada both sides. Yabo? Iyayijolela nje. Wena awunayo imali. Awumuhle ebusweni. Awunalutho, unendlembi. Unompetho omubi, uqoka kambi. Unuka insipho namanzi, uclean. Uyabo? Usoft, uya-understanda but ubroke. Naye ngumfana la eceleni kwakho, ungangawe naye. Uvunywe impilo, unemoto, unemali, unani, uright. Naye ufuna ukujola njengawe. Unjengawe nje naye. Yabo hayi uthi umfana ongasile ukuthi umfana wemoto, umfana njengawe nje. Umehluko ukuthi yena sewutholile umsebenzi nemoto kuphela. Kodwa unjengawe nje. Naye lento anizoyihlupha njengoba uyihlupha nje nawe kuphela. Ayikho into ehlukile. Funa kwenziwe njani ke? Funa mfethu yena intwana iye ukuze itshengise loyalty yayo. Izoniqoma noyithu. Funa yenze njani mfethu? Iyeke lo onemoto. Oneflet elinuka kahle. Ethi mayihleli naye ibukulwandle mhlawumbe eThekwini noma kuphi. Ibuke ihlahle iphephezelo umoya. Ibe necontent ngisho ise-toilet la kwakhe. Ishute. Ize kuwena. La khona uzohluleka ngisho ukufaka imali yokuza. Mayisihamba iyozamula ngo4 ekseni uhamba uthi ehla othi ukudlula kancane. Iyohlala ke kuleyo ndlu yakhe eyodwa noma ulawonde noma half dark ihleli ishiswa ilanga uthi uma wakho usevuka wayo lapha engadini ayisakwazi ukuphuma yonke ilanga koze kube inqaba mayingena thiwa yehla vuka uthi ukuthi ehlele ewindini hlehlela ngoba usabuma wakho uhlala kini wena uzwile awuhlala ngisho ebackroom uhlala into engazi nje indlu ongaziwa ukuthi iyabala lapha phezulu iyabala funa ngicela ube fair ngicela ube honest leso simo sakho zonke insizwe eziningi ziyasazi zidlulile kusona namhlanje sezi right ngicela ube honest ke nawe ku reason kahle ke namhlanje into manje ufuna yenze njani ngoba nawe usho ngizoyishada awunalutho nalo yafuthi asho ngizoyishada funa ijole kabhlungu yona just utshengisa loyalty uthi iphethe kahle ijole into emuncu into ebhlungu wena ungayijola lento ufuna uyijolisa leyo ntombazana uyabo unje ngize emjolweni khona umuntu odlula nami ku drive through uyabo ngiyeke yena mina ngize kulo ozongithethela ubhontshisi nophuthu noma ne-rice netiye eceleni uhamba la uqumba indlela yonke ekseni usubuyela kini nakhona ubuyela ngenyawo kade ekubhize kufuma ngobhontshisi no2 liter wecoke ubusuku bonke hayibo kahleni nina musangidlala amantombazane nini mangabe kuthiwa ikhalela ama chips ugijimela ama flyers ayifake econtaineni yePakistan lapho ngakini ka my friend musangidlala ngamantombazane nini musani nje spend honesty ke namhlanje asikhulume ngigazidela abafana mfethu kuze baphilise lentwana lempilo abayiphilisa amantombazane basebenze kanzima akubona bonke abayiqhamuke kanje impilo balandi amantwana ngeemoto zawo bagwaza ngemali yabo abayifundelile bayisebenzela nalo yena ithuthwele naye wathola kanzima kunzima ukubona inyoka ngithi inyoka wena ungahlala nenyoka angithi upuwa nje nawe awuthwani ngani wena pho musani bafethu lonhlopha amantwana mayihlale naloyo yeke vele nawe it's not like uzoyishada nawe ufuna ukuyilala njengoba naye eyilala yini wena ubonke kwakho ukuyilala kungcono ngoba upuwa funa igowe into emuncu vele nombhedo otshekile iyagwaza igwaza ipringi umbhedo oyigona izongena lapha nendawo nihlangane khona ngathi niyathandana ekseni ngani cha anikwazi nje ukulala kahle embhedeni niqonde umbhedo wakho saba nembobo la funa hayibo musangiganga abantwana nalezi zingubo lakho ezihayayo hayi musangiganga abantwana iye ukulala la engubene ngathi hayibo musangidlala amantombazane nini nawe lo mfana mayifika ngakini nje ezokubheka lojo ophuca into makuthiwa nje akabe umngani wakho ungazi ukhipha iphiko kwawena tshela iqiniso ungazi ukhipha iphiko lapha emotweni yakho hamba uyodla inyama nenze yonke iyeke intwana leyo nto hamba ishutha la idla inyama yenza yonke into sebese bhishi nakuya sebefaka igiba sebele emuzini maphi noma kuthiwa ingaliwa mfethu it's okay kodwa yokwaliwa kade enjoyile ngoba it's not like phela iyashada nawe awuyishadisa ubuvela uzoyilala kwayiwena njengaye lo manje umehluko ulaphi ke usuganga ngentombazane wena asiyeke nje lento yoganga amantwana sokuthi amantwana athanda imali umuntu ongenamali umunca akathande kubo unestina ngisho kubo akafunwa siyakwazi ukungaminamali yeka phansi ukuqonya uma ungenamali ubabuka abantu njengoba ku December nje uzobabuka wena abantu ngoba akekho nomuntu ohala ukuhamba nawe uyabhora wena uyabo uyabhora lokuhle uhle kubala ngisho uthini bakushiya ngisho ngakini abangangawe ibhlungu lento engiyishoyo uzweli
kodwa uma usurvive kuyona uyakwazi ukuphuma uhambe ulwe lapha ngaphandle ulwe impilo. Abanye abafana abade benjengawe namhlanje ibona abashintsha impilo emakubo. Ubhizi uyakhala lo brother omdala kabi ujola nezingane ezincane, lengane mfethu ineminyaka ewu21, lo brother uneminyaka ewu48. Naye khonta ilapha urongi, kodwa khonta ilaphayo la eyalimala ngesikhathi kade engangawo ukuthi akakwazi ukujolana lezingane. Saziyayi avela izona ezimfunayo, ufuna enze njani? Ngiyabuza phela. Zimiyeke lo ya brother usijole nawe. Lo brother ukwazi ngisho ukuthi ayinikeze 10,000 uzoyinikani wena? Ayilande ngo2 ekseni ibhorekile uDisemba ukube mnandi wena unani? Awunalutho. Hamba uyolungisa inkinga ngakuhlwana abantwana uzosikhozela inkinga, uzobulala abantu uzandisa iGPV. Hlwana uthandana ungenamali, hamba uyolungisa ama issues akho mfethu. Musulo kuthukana nabantwana siyeke phansi.